Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Ngeke ngisize ngokuchaza amaphupho. Namhlanje angizile ukuzochaza amaphupho. Ngizosho ukuthi noma ngizobeka imibono noma ngizosiza laba abake bathi cha thina gogo nje umuthi awusisebenzeli ngoba akuthina sonke esisetshenzelwa umuthi. Into-ke eyenza ukuthi umuthi ungakusebenzeli kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi umuthi wena awukusebenzeli sidalwa ngoba hlampe kunesidalwa noma izidalwa zakini vele umuthi aziwuthandi noma kuye kwenzeka umuthi ungakusebenzeli ngoba hlampe izinto zakho idlozi lakho libona ngazuthi umuthi liyangcolisa ngoba faneke wazi ukuthi akuzona zonke izinto ezinhle ezithaka umuthi. Imithi nemithi ihlukene ithakwa ngendlela le ekumele isebenze ngayo. Kukhona abantu abathi nje hayi sawuthatha umuthi kodwa kwenzeki lutho. Awukusebenzeli ngoba kusho ukuthi unesizathu. Njengoba uhlezi wazi ukuthi mhlawumbe uyaba namaphupho sengisho ukuthi uma uphuphile kuyisixwayiso lokho edlozini lakho. So lelo dlozi lisuke likuthanda ngeke idlozi elikuthandayo ulanda into engakusebenzeli. Kumele-ke mhlawumbe usebenzise iwasho ngoba phela neziwasho zihlukahlukene. Kungenzeka ukuthi utshela ukuthi hhayi ngifuna umuthi wogazi. Ugqume wenzeni kodwa ubona emsebenzini ukuthi nje still izinto ziyakubhedela mhlawumbe ubone ngathi bahlangene ngawe. Ngolunye usuku uzame nje uthatha isiwasho nje sogazi sokuthandeka ebantwini. Nje igazi lakho uhlambulule ngesiwasho uthi yabona hayibo yazi abantu baze bangincome bathi hayibo wamuhle uthi yabo ukuthi hayibo ngoba bangazile emsebenzini okusho ukuthi lapho-ke isiwasho siyakusebenzela-ke. Lana-ke usiwasho-ke isiwasho linezinhlobo ezihlukahlukene ngaso. Kukhona isiwasho senhlanhla, kukhona isiwasho sogazi. Isiwasho sogazi-ke leso sokuthi uthandeke ebantwini, igazi lakho nje libe clean ngoba phela kufanele umuntu uhlala nawe uyigeze ngoba sabantu ababuye babheka amatoho nomuntu ohlekisana naye ngelinye ilanga angasethi akubuka nje kube ngazuthi unesidina yeke. Kukhona futhi nesiwasho samathunzi amnyama. Amathunzi amnyama-ke isiwasho naso kukhona futhi nomuthi wamathunzi amnyama. Uma usoba ukuthi wena lo umuthi awukusebenzeli zama isiwasho usamathunzi amnyama sokuyihlambulula naso ngingacishe ngisho ukuthi nje ukususa lezi zinto izinto zakho ezenza ukuthi zingahambi kahle izinto ezivulekile. And kufanele wazi ukuthi isiwasho ngisithanda ngento eyodwa ukuthi noma ngathi umuntu ukuphosa kanjani ngomuthi uma usebenzisa isiwasho usuke ngeke kuze kube lula ukuthi kusheshe ngoba isiwasho sizoloke sivika. Umuthi uzothi uyagadla nje kanti wena ufika kanti vele uyayigqumela ngesiwasho mhlawumbe uyayiphalazela mhlawumbe uma ugeza umuntu nje mhlawumbe oyikhelela isiwasho sakho usifake emanzini akho okugeza ugeze ngesiwasho sakho uthandeke uthole nensipho kanjalo yakhona. Noma umuntu angawuthumela kanjani umuthi ukuthi ube nesidina mhlawumbe akufake bathi yini isichitho uthole ukuthi nje umuntu ongangeneki nje ngesichitho. Kukhona umunye engake ngathi ngiyamsiza wathi nje wathi ephoswe umuntu ngesichitho lo wayemphosa uthi isichitho hayi waxoxela abangani ukuthi hayi kwabe ngazuthi isichitho ubeyifaka yena uqobo ngoba nje sabuya sasebenza kuye nangqo kanti yini ngoba yena uvike ngesiwasho. Kubalulekile ukuthi-ke uma umuthi ungakusebenzeli usebenzisa isiwasho. Njengoba hlezi ngisho ukuthi-ke umuntu vele uphiliswa yilezi zinto lezi othembela kuzona. Kungenzeka ukuthi uyathembela emthini kodwa ubone ukuthi cha noma ngawusebenzisa awungisebenzeli. Zama-ke isiwasho kade ngisho ukuthi khona nje isiwasho samathunzi amnyama kanjalo sikhona nesiwasho sokuxosha isichitho. Uxosha imimoya kuwena nje ube nezinto ezidini uthi uyeza uyanwaya ekusweni ngasikhona izinto ezikuhambayo isichitho yonke leyo nto. Thola isiwasho nje ugqume uyihlambulule. Kukhona-ke nelo isiwasho sokuxosha imimoya egcekeni lokuklina igceke. Khona nesiwasho-ke sokuvula amaphupho noma sokugqamisa amaphupho. Hhayi lento ukuthi ulale
usulele uyaphupha, usuphuphile uyavuka usakhumbuli, usuyasho ukuthi iphupho kodwa cha, ngiyakhumbula ukuthi mhlawumbe benginosibani kodwa ukuthi kwenzakaleni angikhumbuli, noma ukusho ukuthi ngikhumbule nje sihamba endleleni ngibone ukuthi kumnyama kodwa musuvuka awusalikhumbuli lonke iphupho. Thola isiwasho sokugquma uphalaze uthi mawuvuka usuke uzobe ukhumbula yonke into usekwenziwe ukuthi kahle kahle ngingasho ukuthi isiwasho sokugqamisa amaphupho. Nesiwasho sokuthi nje abantu abadala bakini bakwazi ukukhuluma nawe, bafike kuwena ebusuku bakutshele ukuthi hayi bo, igceke leli alikho right, mhlawumbe yenza u-1 no-2. Abantu abadala bakini bayakwazi ukukutshela izinto ofanele uzenze egcekeni, bayakwazi. Kuphela wena kumele ulalele, uzovuka futhi ukhumbula uma usebenzisa isiwasho okuhambisana naso ukuthi hhayi ngiphuphe mhlampe ukhulu engitshela ukuthi le gcekeni ntambama asicheleni. Bazokutshela futhi nento okumele uchele ngayo uma kumele ukuthi hhayi thatha ini uhlanganise uchele. Lokho azobe kuyalela kona mhlampe futhi nawe uyobona ngokuthi mhlampe uyobe kuyalela esinye isiwasho ozothi uma usimikisile ube ukuthi hayibo isiwasho ukuthi uchele ngoba idlozi ngakathi nawe uyigeza uyihlambulula uba nogazi ebantwini ugqamisa amaphupho. Yonke into izovela. Bakutshela ngisho umuntu ongamele asondele eduze kwakho uphuphe kube uzwe umuntu noma akutshela ugogo wakho ukuthi hayi ngeke mhlawumbe ngiyabekisa mhlawumbe akutshela ukuthi hayi usile umngane wakho kumbheki kahle ngimthembi. Uzobe usuyabona ukuthi hayibo cha iwasho zangisebenzela. Kona engeke ngisho ukuthi mangithi angidlulise lokuthi-ke iwasho zihlukahlukene zikhona uma uyifuna ungacela nje uyithole. Ngiyabonga uNkulunkulu-ke aniphumelise khona.